Hayi, South Africa. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi-South Africa, kwaZulu la sikhona, naku la sikhona. SiseThekwini, Indwedwe, Thekwini, Indwedwe, Masipala, yabona nje one of those. P100 umgwaqo. Yabona lo mgwaqo lo, qhamuka le komtshebheni. Umzinyathi lo, bhekele uyendwedwe, ujoin P100 bhekele. Sifikela ngomgqibelo. Sikwazile ukudlula Samuela. Salapha phezulu. Sathatha izikhalo sayoyihlanganisa no transport. Manje ke sibahambisa impendulo. Balapha phezulu abantu. Manje wenza njani ke kulesi simo? Manje angithi ke usuhambisa impendulo ukuthi ke laba abantu bathini laba kwa transport. U-transport uthini? Enkulumweni ade bengithumela. Manje ngizohamba phi? Ngizohamba phi? Okay, angakhuluma izinto eziningi. Hey. Phela manje mangizosha ngiyojikeleza. Hayibo. Phela mina ngilethe impendulo lapho elokhuza. Le mpendulo ngabe ngcono kubeke bavele beza ngapha. Uyabona sihlangane la. Kodwa ke asibone ukuthi kuyenzeka yini. Check halfway, check Potchefstroom. Sengithembe wena ke Masekundi. Ukuthi ke yini ozongenzela yona la. Bathi ngahamba la ngavula umgwaqo. Check. Sesithembe wena ke Nkabi ukuthi ke awuthi check ukuthi awekho amabhodlela. Bekho celemba. Hey. Sesithembe wena Jack ukuthi kuzokwenzeka. Khona mangidlula la. Ngizofika lapha. Noma ngikufaka entabeni nje mahala Jack. Azameni ke. Uwana suzame Jack. Siyakhuleka Jack. Awuveza amandla akho. Wathi ngejambazo. Kunjani baba? Siyaphila. Ya. Nifisa kulunge kanjani ngoba manje angithi manje ngizokhuluma kanjani nani manje nimba umgwaqweni? Angithi ngizolala ngilethe impendulo ukuthi kuthiwani kwa transport. Manje ke ngizohamba phi ke mina ke manje? Bulala okhona ubufuna okungekho kuba njena. Mangahambeki mina ngiyajika ngiyayishaya ngibuyele emuva. Impendulo sesiyoyifaka ocingweni. Awuthi ngizameke lapha. Hey Jack. Asibone ukuthi kuyenzeka naku madoda. Sibone inkabe enkulu madoda ukuthi iyakwazi uzokwenzeka. Sibone inkabe enkulu ukuthi kuzokwenzeka. Vula uzobheka khona ukuthi la niyaphila maqhawe.
Mana-ke Uhlehla bheka muva wena uzokungaveleleka. Eqala kamngadi wena usukaphi? ngisuka eThekwini. Uyaphi? Ngize kubona laba bantu Ba. laba bavala umgwaqo. Wo. Uzokhuluma. Ngizokhuluma nawe. Wona ungongona. Uzoncela. Ngizoncenga. We. Uzohamba. Bambile nala. Angazi ngicabanga ngikusukubenza ngayindlela ngikusukubenza nganyirivo. Nganyirivo. Usukela kamngadi kuvinjiwe zonke indlela awemahamba futhi bafanele yize kubothi lezi bathi hayi konakele Hayi konakele khona. konakele yonke indawo uthi bazovuma Hayi konakele. hayi konakele hayi kuqala Yebo nduna. Ngwenye, Ngiyaphila baba. uyazi ukuthi into eyenzeka lana yini ngwenye? Mapholo. Yebo baba. Mina ngithi ngiyisithunywa senu. Yebo. Mina ngiyisukele mina ngesabatha ngeza la ngazolalela ngoba ngiyibona lento ukuthi kunento engalungile la. Ngase ngiza ke ngizolalela sengithatha ke lesi sikhalo ngasihambisa straight kulaba bantu be department angithi. Kunjalo. Uyabona manje mina seniyangipanisha ke phela manje yabo ngoba into ngempela kube siyenzile ngabe ngcono nini kube nize ngapha. Uyabona mina mazobuya futhi ngiyosha ngokhokhoba road ngale. Mina ngithunyiwe. Mina ngilethe usizo. Hayi. Ngathi nani letha nibhekanga kahle ngoba uyabo phela sesivula ingxoxo phakathi komphakathi nami okokuqala mina ngihambe ngiyongqongqoza ngishaya icapha lapha kwa transport. Sengishayileke icapha noma into engiyiphethe ingakhulumi kodwa ngiyacabanga ngizowenza ama bases okukhuluma. Manje ke mina seniyangisebenzisa okwangempela sengisetohweni la ngempela ke manje. Manje nduna yami ujame ngakephi la ukhona? Ngila kulomgodi wokuqala eNumbela. Ngoba ngisho kuthiwa abafowethu umgwaqo ake sithi nje bafika wa transport bethi hayi lento sizoyilungisa. Kodwa ukugqiba lo mgodi ukuthatha isikhathi esingakanani. La izanti eqaleni ku travel. La makuphela khona itiyela, la kuphela khona itiyela. Hey, Phela khona into ekamthetho. okwamthetho la. Kamthetho. Hey, umgodi weNumbela lapha ngadla amandla beni wathatha. Ekwazi kanzima. Ngoba naye nje wasila ukude mesiya lapha kamthetho. Awucabange mina ngisuka eThekwini futhi ngisuka phezulu eHillcrest. La ngiqhamuka ngakhona. Ngiqhamuke eHillcrest. Ngizela nina ukusuka la ngiza la kunina mhlambe ikilometer amabili noma amathathu. Sekufuna manje ngijike ngiyohamba futhi amakhilometer awu10. Bafowethu. Othi ngibone lo baba lapha esitolo ngizokhuluma naye mhlawumbe ngaze azama ukuthi ajome lapha kuthathe ngemoto yakhe nibuye nize ngala. We mase ningishaya ngapho ngingahambi ngemoto yami. Ngeke baba ngeke bayenze lonto. Cha bongani lento bafowethu siyayikhuluma ya lento ngempela isizulu le ethi noma singadinwa kangakanani awukwazi ukubula lokhona obufuna okungekho. Okwangempela wena nje akugule wena lapho njengamanje. Uvele ugule lokho kwangempela kufuneka iambulances. Iambulance ngeke izihambe lana. Uyakhumbula de sikhuluma ngwenya ukuthi ama ambulance niyawadedela. Ngeke izihambe iambulance lana. Ngoba ku right ke noma kungekho right mase uvalile umgwaqo peacefully safaka ilento le sashisa amathayi kodwa kumbe umgwaqo ayiku off ngoba ma kuthiwa kushiswa amathayi sokhudluza amathayi iambulance ihambe uyabo ayashaya lena bafowethu okwangempela
Hayi kuyazwakala. awuhlanganise-ke ngizwe nami ngizobe ngizama ngabe ukuthi khona nimzamo. Okay, hayi. Okay ngwenya. All right. Okay. Hayi. Noma mawuzoma lapha ya. Ume la kuphela khona lo yathayela. Lo yathayela la. Ngizobona ngawo ukuthi sengudlulile ngihambe ngiye. Ya. Ngithi ke into engizoyenza angazi la kuthambe kanganani. Ufuna ihambe angazi ize igibele la. Izila bese ngibuya ngo reverse ngathi ngiyale bese ngiyasweva ngiyale. Kodwa into engiyifuna ngizini. Angazi ke la uthambe kangakanani. Ayilana ke welokhuza. Uyawuzwe makuthiwa umfula ugcwele umfula sasinomkhomazi ogcwala ngomoya. Umkhomazi okuthiwa ugcwala ngomoya ngoba la lithi malini izulu lina ngapha phezulu bomkhomazi ungapha ezantsi uma lina ngapha phezulu ukuthi akaze line ezantsi ubonakala usugcwele kwase kuthiwa umkhomazi ogcwala ngomoya. Uyabona ke lana ke sifike umfula ugcwele kodwa akho lutho akho ngisho umoya. Umfula oqala la uphela la. Ongaphesheya uyabona nje mawusuka la uye engonweni ngalo uye emzinyathi ngapha njengoba bona nje nomama behamba ngenyawo umfula ogcwele. Umfula ugcwela kodwa awunalutho akaze line enhlobo izulu libalele hoqo. Lila ilanga uyalibona ngakanani kodwa umfula ugcwele. Lo mfula ke lokhu kuthiwa yini i-man made river flooding, man made river flooding. Yabo into nje ekhandwa abantu awubuke lo ikhandile nangomunye wabo. Hey uyaphila qawe? Umfula ugcwele uphuma eceleni kwawo. Ushaya ngoKhokoba road. Isimo ezinjena ke masikhuluma ngomfula ugcwele kodwa ke izulu ngakaze line awungenisi umile. Awunani imfula engene nawo unangisho imhosha engene la umile. Isimo esicishe sifane nalesi. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi lala la ungakhona. Hawu lokhu uzaniyaphila baba? Hayi asiphili. Uyogibela? Kulana ekhaya. Manje nawe uyingxenye yadimba la. Unimpelani? Cha beningawuvala phela umgwaqo. Noma ke sinithathe labo simende nibadonselela. Nibeke bona. Mase ke sekuthiwa ke ukhe sekulungile. Hayi ke senisuso simende. Manje lo msebenzi ongake niwenzela. Mangathiwa nje kuzothatha another 3 months before beze ke nohlala kunje. Ngiyaphoqa ngoba sekuthathe 5 mhlawumbe 10 months kade kulungiswa la kodwa kusaqhubeki. Akusaqhubeki. Ngizama impela ukuthi kwakhiwe awukomani kwayini. Cha mina nginayo inkinga ukuthi umgwaqo nivale yabo. Vale izinto eningavala ngazo kufakwa amatshe. Kodwa into esuke imbi ukumba. Hayi kumba kusibuyisele emuva bafethu. And cha ngoba enye into anishaye umuntu ngizwela ukuthi cha akushaye umuntu akulimala umuntu. Kodwa phela into ezosilimaza ukuthi umgwaqo kufanele ukuthi usebenze. Ngoba phela manje sibula lokukhona sifuna okungekho. Nami ngifuna le kude ungiphoqela ukuthi ngihambe ngeenyawo. Ngento athi yenziwa uwe. Uyiphoqa wena. Ukuthi ngingene njalo. Ey Hayi ngiyaphoqa baba. ngiyaphoqa. Ngiyaphoqa baba. Sizweni baba. Kulungile baba ngiyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyabonga baba. Siyabonga. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kuyi-South Africa kwaZulu. La sikhona kuseThekwini kuseNdwedwe. Nomasipala abawu-2. Mawusuka ngapha kuseThekwini ngapha uzohamba kube uphiwa 100 ubheke le Ndwedwe. Uyabona ke lo mgwaqo lo ovaliwe. La kumbiwe khona nakho la kumbiwe khona. Into eyenzakalayo. Njoba nje kuvalwe abahlali izakhamizi hayi abahlali izakhamizi banekhalo ngo4 kilometers noma 5 kilometers mawubhekile ongalungisiwe. Kodwa kulo 4 kilometers kunenye ingxenyana nje ela ye-bridge okufanele ngabe iyalungiswa. Yona ke nazi izinto zakhona yini labo simende ishoni nabo engineer ishoni yini lokho. Yabona ke lokho kufike nganoma about 4 days or 5 days ago. Kufanele ngabe kulungiswa leli bridge elilapha. Ngenxa ukuthi kunesiteleka, ngenxa ukuthi kunezimfuno. Kuphoqile ukuthi
lokhu kubekwe la kungakafiki kwi-destination yangampela lapha. Into ezokwenzeka-ke la okusho ukuthini ngokutelekela lo mgwaqo P100 engonweni ubhekile sekuphazamiseka neminye iminxa yomgwaqo kusho ukuthi nje lo ngena ngalo bakune-bridge okuthiwa liyalungiswa lapha. Uyabona-ke le material le ngoba isibekwe la awucabangeke usonkontraka u-service provider onikezwe lo msebenzi siyazi ukuthi kunama-overhead kodwa nje awubuke isikhathi se-project ngoba uma sekulethwe lezi zinto nabo phela kunama-time frames kufuna ukuthi lezi zinto lezi ngabe zilapha sekuzofuneka futhi omunye ugandaganda noma ucrane ozothatha lo umfake etruckini uyombeka lapha ukuze kuqala ukusebenza. I-project makade iyi-1 year sekuyacaca ukuthi-ke sekufuneka sithi ngaphezulu mangana izulu sesobuya futhi esikhale kusho ukuthi le ayiphazamisi nje kuphela amabhasi ngoba engasakwazi ukuhamba la amatekisi engasakwazi ukuhamba la nama-project intuthuko yomphakathi isimile-ke manje imiswe yini ukuthi siyafuna uma sifuna sibulala okukhona ngoba sifuna okungekho ukumba umgwaqo kunalo mthelelo naku umthelelo okhona kodwa owaziyo-ke kule ndawo kwi-comment section ngintinyeleni-ke ningitinyele wayikhuluma into engekho wayikhuluma into engekho nina nihlala la kodwa-ke mina into engivimbela ngihambise umyalezo lapho osuka transport angisakwazi nami ukuya wathi ngishaya i-U10. Thank you. Niyaphila baba? Siyaphila mfowethu. Hayi siyazama sizolwa nani futhi niyazivimba kwasanina-ke manje. Seniyazivimba impela-ke manje. Sithi sizolungisa kanjani nivalile lokhu? Namhlanje uLwesine mhla 16 khona manjalo awesigodini okuyi-South Africa umholi wakhona umgqabulo wamaketa ngobupha no-stop and go yaxhamalaza i-TLB ke jambazo halfway photo kuno-halfway photo kuno-Mazda kuno-Honda kunayo yonke into uJackie-ke lo ehamba ngayo manje lana-ke nansi into uyabona la P100 ubheke ngasengonweni akuhambeki lokho isizulu ihamba kancane njengentuthuko ibheke emphakathini uyabona-ke njengamanje umphakathi wasengonweni othi-ke intuthuko noma imeseji ayihambe kancane njengefoni engana-network ize kubona ngoba phela ngizowa-transport ngizokhuluma nabo sekufuna ngijikeleze ngiyohamba ngeferelem kodwa ngizele yabo nje labakhona abahleli khona ukusuka la amakhilomitha bathathu sengizohamba amakhilomitha amangaki-ke manje angani noma u-15 noma u-10 noma amangaki noma u-20 funa ngijikeleze. I thank you. Ngingene ngithi ngifuna ukuya engonweni ngihambe ngale noma ngihambe ngapha. Yes. Ngene ngo-right. Ngiyabonga kakhulu kwenye. Thank you. Angithi uyabona-ke ikhilomitha ngisuka lapha ngizela udizili nje unyukile udizili nje uwodwa unyukile kufanele ukuthi-ke kukhulunywe udaba lokuthi uzokhuluma nabantu intuthuko kwawena-ke nje uqale kushayeke wena-ke wena oyisithunywa imessenger ubiza ngani lokhu ngegama nje elilodwa dizili unyukile ushaya wonke umuntu ngoba phela ukunyuka kadizili unyuka petrol ushaya wonke umuntu kuze kuyoshaya nje isinkwa yabona kuzivele ngisho enganeni encane ngoba uzwa kanjani ukuthi udizili wenyukile uma uyingane encane
uzwa lapha ngentengo yesinkwa, uzwa lapha ngentengo yeteksi. Mawugibela uye esikoleni awusekuyimali engaka, yabona. Uma sizokwenza izinto engazuthi singazenza sicabange i-end product, umphumela wakhona ukuthi uzothini wona. Kuthiwa ngingenelanga zemakethe, kuthiwa ngingenela. Cabanga njalo ngifuna ukuya kubantu abala sengihambe ikhilomitha. Awuthi sibona kuthiwa ngingenela. Sengiyathi kuthiwa kusemakethe na. Kuthiwa ngizobheka ngaseMatata manje. Cabanga. Nakho yakhe. Sengihamba-ke manje sengidonsa ngele. Awucabangeke umuntu olapha phesheya kwaloya mfula lo ocela ungagcwali, ongazi ukuthi ucela isigcwala kanjani. Yena wenze njani? Nakho. Thasangena. Nawo lo mgwaqo nje. Hayi, awuhlambulukile nje kwasawona. Hlambuluko nje yazi uzuyithola. Wona-ke wona lo. Shunqa nothuli. Shunqa nothuli. Netiyela manje konke nje kundawonye. Yabona? Yeah, thank you. Yabona nje. Hayi. Nakho phela kuba isithunywa khona somphakathi. Hayi. Ngiyabona abanye abantu babalekelana. La ngihamba ngempela ngoba lento isegazini lami nje. Ngiyathanda ukuthi abantu bethuthuke. Ngiyathanda ukuthi izikhalo zabo ziphendule. Umsebenzi lo ngena emzweni makuwenza awukwazi ukwenza from outside. Kodwa kunezinye izinto njengalezi uthola ukuthi ngempela hayi sebeyacindezela. Ngoba phela ngithi sikhulumile nabo ngesabatha sayixoxa kahle into ukuthi ngiyabuya. Kwafonelwana futhi izolo ukuthi hayi ngiyeza. Cabanga kade ngiyakubona ngizungesanga kangaka. Yayisekhona indawana yokuthi cha kusahambe. Manje ke mase sengibuya nempendulo usuwenza kube uwesini. Awesini. Sekuyizono phela lo. Wesini sekuyisono leso. Oh, hayi lona. Sesibheke kuphi eMatata? Yona eMatata la. No meme. Hayi. Ya ezinye zezinto zinakho nje ukuthi okwangempela ukuthi phela savuma sathi sosebenzela umphakathi. Hayi le yakhinyabeza. Ucabanga nje uba umuntu ela ucabanga bengela ngo11 seku12 manje. Ngizama ukuthi sifike lapha. Awalibangana nabanye abantu abasubasizile ngoba phela abantu baningi badinga usizo ngendlela engafani. Mina nginezinto eziningi ngabo. Kunosizo badinga abantu umgwaqo ufuna uku-attend. Kunabantu abadinga indaba zezindlu ufuna uba-attend. Kunabantu abagulayo abanezigulo ezithize bafuna ukuthi ubasize. Lesi sikhathi nje i-hour kuthina likhulu kakhulu wenza into eyodwa. Ngalento ubuzofika lapha sanibona njani? Hayi khulume no-transport uthi qhubeke nohamba. Hayi. Hey. Yabona manje kule ndawo kuthiwa kuseMatata. Kuthiwa ngijike ngibuyele emuva. Kuthiwa kukude kakhulu. Kuthiwa izongikhipha kwenye indawo. Kuthiwa ngibuyele khona lade ngikhona. Sebehlile lapha sibe lapha. Amakhilomitha amangaki lapha bese ngihambile? Amakhilomitha awu7. Sikubuye ngibuyele emuva futhi. Udizili kabani. Thank you. Yabona ke lezi zinto zakoMatata. Anganoma yikho lapha koMatata. Kuthiwa sijike ke sibuyele emuva ke. Yakhe kahle leyansizwa lapha phezulu. Nalona wakhe kahle futhi ulokhuza lapha. Kuclean lapha. Waza kwakuhle. Thank you. Ilaba bavala umgwaqo laba lo yena ovala umgwaqo lo kodwa ngilethe kuyena impendulo ngizokhuluma na ungivalele wena nomba umgwaqo
manje usethi-ke uthi uza ne-special assignment intuthuko encane uthi angincengela hey lo muntu lo nangu lubaba lo mina ungithumile wathi angiye kwa-transport mase ngibuya usembe kabusha nangu azami kwanyaphila manje umbelani kabusha hayi aze ngizweke le hayi umxhala special wakwambona umuntu othi kuteleki ukuvala imigwaqo kuthiwa yena uzokwenza uya special right kulungile senze special assignment ubani kanti ongidirector lo ubani ongidirector ngihamba kahle nganqamuki lamaplangwe ngiqonda angithi siyaphezulu alright into enhle nje eSouth Africa nansi into enhle kade ngithini ngithi noma ungavala umgwaqo inkosi impela isiphambano obuka bhadla mathezulu noma ungavala mase kufika igejambazo uzovulwa buka sebeyabuyela futhi buka intuthuko bayithatha futhi buka intuthuko buka phela buka hawu sekuphelile njalo kulethi manje hawu iyafihla hawu kanti cha kodwa e-Afrika siyabonga kakhulu eSouth Africa ngike ngasho ekuseni siseredweni ukuthi la hayi KZN panel hayi panel akukho mase ngifikile bayangivulela ngize ngabo angize ngabo kuyafana kodwa siyabonga kakhulu kudlula yona kodwa igejambazo hayi phela sithetele nabanye sihambe phela asibathethele abanye Hayi ingoma ikhandwa manje ikhompozwa manje ikhishwe manje sisestudio njalo hey amandla la obukumbi wanje umgwaqo bengisebenza oh ngokumphanjena
buka lapha. Nami ngiyakata. Oh yes. Sibona. Good. Ngiyaphila. Hayi. Baba. Ngiyaphila. Wawacabana umuntu ongamazi. Ucabanga induna. Yep. Ethi induna uthe nginikeza ubaba uMsweli inamba yakho. Uzokuthini? Namanje ubaba uMsweli usangitshela igama lami uwakagogo. Baba uMsweli mina ngiqhumene nobaba uBhengi izolo. Lapha ubathinte labantu sebathintile baba uMsweli. Awubathinte abantu baka transport. Yes. Sathumela ne-VN ukuthi kunjena la. Yes. Yes. Satshelwa-ke ukuthi-ke kuzabe indoda ethize. Ngiyamangala uma uthi uhamba kodwa. Hayi ngihambela ngedwa isidalo sami. Hayi isidalo sami nje ngihambela ngedwa. MEC. Hayi MEC udaba lakho luyeza. No MEC angithi uyi-budget speech today. Yes. One. Izolo isikhathi ihlangane ekhaya ngithi kushoniwe futhi ekhaya. Yeah. So bengeke ngase ngibambe u-HOD ngasithi ke asenze i-interview encane ngamtshela lolu daba wangiphendula then usethe ukuthi ngitshelele u-HOD nansi ivideo la besikhuluma khona right kuzothi ke maqedwa lezi zinto zabo bese ke siyabuya ke beza emphakathini yeah ha hayi angivali ingoma bakithi ngeke uvale ingoma ongayiqalanga ngiyakhuleka nje kuphela ngiyakhuleka hayi bengingavali ingoma ingoma iyayivala umuntu oyiqalile kwakhala ngisho ingane ke manje hayi ngiyabona kudinwe nabazukulu futhi bakhaliswa ukuthi nje akiyiwe ngisho kuya kwasasa yabona ngicela ukunibingelela abantu singabase Ntwethu Ngondweni ngicela ukunibingelela igama lami Ayanda Madoda ngokwaMsweli eMatuba la ngizalwa khona eThekwini ngeza nami ngenxa umphangazana kulomsebenzi maka Enzo kayibambe leyangane ngenzela ukuthi ke eyami role kahle kuze icace kahle ngibone inkundleni zokuxhumana ababe khona la sikhulumile nabo ngabona inkundleni zokuxhumana kwaze kuba khona umuntu ongifonela wathi hayibo ngapha engonweni umgwaqo uvaliwe sekunesikhathi okusho ukuthi ke mayithi ngimbuza ukuthi yini bese ethi lo yamgwaqo lesa stretch anganoma u4 kilometers noma u5 noma u3 kilometers bese kuba nebridge hey lento leni sisikhathazile kusho lo muntu ebengikhuluma naye yikho ke ngasuka ngathi noma bengimpintshekile ngase ngithi angize ngizolalela bese nabo ke sakhuluma senza ngisho ama-video ukuthi cha nansi into esiphethe kabi kulomgwaqo yile nale kade inkwentrak zifika la and abantu abafikela ngizwile futhi ukuthi bafike bathi bona abazi kwadinga ukuthi bachazele angithi into enjalo so ngayichaza futhi ukuthi utransport sekulula manje ngoba ngisebenza noDuma kube lula manje ngiyaqala ukusebenza no-transport ukuthi uthe yena ucela ukuthi Msweli makunenkinga yabantu ekhona uze ofisini lami mhlawumbe uzofica mina noma ufice HOD yabo noma wona uzomfica kwenze ukuthi ungaveli ukhulume nanombani akunikeze into engekho yabo uwenze kwabalula kanjani yikho ke kulula khona insizwa ngathi ngikhuluma la yathi asazi ukuthi ubhuti omdala kanjani no i-terminology yami mina mangikhuluma nale noma emncane kunami uDuma mina ngimdala kodwa ngokweposition ngoba ngifuna futhi esondele eduze kwabantu ama uzothi emise kuthathe kube kude kakhulu into eyenzekileke ngesikhathi ade ngithunyiwe la mangifika la lensizwa bekhona nalo ubhuti bekhona
nabanye baba bebekhona nabanye mama bebekhona khona ubeqala kakhulu ingoma ngisamboni usesobecula kakhulu right ukhona ngithe besikhuluma nawe ocingweni sakhuluma nawe ocingweni kwazi ukuthi nawe eShowD ukwazi ukuyibona le besikhuluma i-interview yethu uyibonile sheshe yafika kuyena straight wangifonela wathi uyayibona kodwa ucela ukuthi sikhulume lapho babe sizohlangana uduma kunesimo esingekho kahle ekhaya izolo besiye khona izolo siyohlanganisa amehlo ngaya ke izolo kwaphithizela ngase ngimbamba ngibuyisele eceleni uHOD uDlamini izoyiveza ingane ivideo lamaze siqeda ukukhuluma ngambamba ngase ngithi mfowethu noma kunje kodwa ke ngoba sengubonile uba ngiyazi ukuthi siyaphambana nami ngezinto ezini mangisuka la funa ngiye kwaNyuso kuphi indwethu na Nyuso angazi nokuthi ngami noma ngapha funa ngiye khona angazi nokuthi kungaphi ngizobuyela khona emuva kuthiwa kunendawo ngaseviviswa training center business center ngizoshona le yes khona umunye umsebenzi efuna ngobamba lapha uma ngikhuluma naye ngathi ngiyacela mfowethu lana vele bese kusemanzini lapha ngeke umuntu umpintshe umpress impela umcindeze lo dongeni kodwa besemanzi kodwa ngifuna kube uyena ozikhomithayo ukuthi ulizwile lolu daba u1 uthini ngalo u2 bese kusala ukuthi ke ngeke anginikeze ama date ngoba besilapha kusafuna ukuthi namhlanje uMEC wenza ibudget speech wa transport legislature bekufanele kuthiwa ngize khona ngathi ngeke ngize ngikwazi kungcono ngize ngapha sikhulume nawe lento ukuthi no ngeke le nto ngeke ngisize ngalutho angize ngapha sizolalela ngilethe ukuthi sikhulumile naye wathi yena ucela ukuthi ngiyacela baba uMsweli kanje kodwa uzoyivula ngane masiqeda la wathi ngiyacela baba uMsweli ngicela ukuthi asiqede lento yala kwaMthombeni siqede indaba legislature mhlambe next week bese siyakhuluma i-date ukuthi ngiza nini ngoba ngimchazelile ukuthi la engonweni umphakathi ufuna senior member awufuni unoma ubani ufuna senior be it uMEC noma uHOD angithi inkulumo ebekhona le bawu2 abantu enibafunile omunye umuntu nithe animfuna ngoba ngazi nithe unjani nisho kanjalo yilokho kangwenzile engakayivuli ivideo ukuthi uthini yilokho angusho kodwa engifuna ukusho ngicela ukuthi kwenya ngoba wena aniqhawe ngicela nami kube ingxenye yele project ukuthi ke manje ngoba ngiyile wathi uzokhomitha ukuthi uzanini akasitsheni idate angithi ngiyayiza ukuthi idate akayikhiphi uthe kuzophela lokho bese uthi mhlambe next week bese ngikhuluma naye asinikeze idate bese ngixhumana naye ngicela ukuthi ke nami ngibe yiproject ngibe ingxenye yale project ukuthi lo mgwaqo sesilwa sonke nami ngizoba ingane yala ukuthi ke manje lo uzophusha lo uzophusha lona ilande njengoba injalo inkulumo ize izothi bese kuthi ngoba okunye nguzwile akodwa ngeke ngikusho ba angigunyazwanga ukuthi kodwa ngizwile ngoba ngibuzile ukuthi kwenzekani bangichazela wabiza ngoba besisonke phela ingane ayitholile nene iyabiza bekuno uTTG umphathi omkhulu wonjini nawe bekhona wambuza ngikhona ukuthi kwenzekani lapha wachazwa ngezwe ngasithi mina okay kodwa ngeke ngidlulise ufuna kazi idlulisele yena bese besho ukuthi ke bazokwenzani yini abazoyenza bazoyiqala nini ngicabanga ukuthi sizwana Africa my continent Africa my home se-Africa kuyi-South Africa namhlanje uLwesithathu kungolwesithathu umhla ka-15 mangaphosisi kodwa ngesabatha ngomgqibelo odlule bengilapha emgwaqweni oyandwedo P100 la ngifice khona abantu bevale umgwaqo bawumba umgwaqo beneyimfuno ukuthi lo mgwaqo unesikhathi eside bekhala ngawo ngo2015 2017 2018 kodwa ke kwasukuba ukuthi ke ngenhlanhla sikomunye umcimbi ongemuhle namhlanje kodwa ngoba nayo inhloko yomnyango noma umcimbi ungeke sengibambe ngejazi babudlamini bingelele abantu base-South Africa ubaqinisekisa ukuthi wena inhloko yomnyango lezi yankinga ezakho no angibingelele Nongalo ngibingelele kubantu base-South Africa kwaZulu Natal yonke
Siyalandela kakhulu imisebenzi uNongala suke yenza. Sike salixoxa lo daba naye ensukwini nami ngililandela kuyona i-social media page Facebook mangibuka ngempela lapha ku P100 ukuthi umphakathi ubuvala umgwaqo. Umphakathi nje ubuvala umgwaqo siunderstand thina njengohulumeni ukuthi usuke udinga izimfuno zawo. Kakhulukazi ngoba lapha ya sase siwuhlonzile lo mgwaqo njengeminye imigwaqo futhi mayilungiswe. Sase sibake nezingqinamba ngoba makusetshenzwa ziba khona izingqinamba kwesinye isikhathi kutholakala abantu abathi bayakwazi ukusebenza kanti abazokwazi ukusebenza ngalendlela ezogculisa. Ngicabanga lo mgwaqo ungaba eminye imigwaqo naleyo nkinga. Kodwa uMEC uqinisekisile ukuthi uzolakha uhlelo ukuthi akwazi ukuthi agcine eyile lapha nje besho uNongala ukuthi isimo esikusona sihle sisesimene esikanjalo kodwa uMEC uzothi maye ekhululeka kulesimo abhekene naso bese akwazi ukuthi ayobona umphakathi lapha akwazi ukukhulumisa ukuthi cha awulindi ubekezele uhulumeni usaseyinhlelweni sokuthi ukwazi ukuxoxisana nawo ulungise lesiyasimo lesiya ikanjalo nje ngoba Siyabonga kakhulu siba likhulu ngizokwenza ke mina masuka la njoba lokho siqinisekisa ukuthi inkonzo sekuyona ayikho kahle sime singekho kahle okwangempela kodwa sibambe ngejazi kuba phela abahulumeni bamalungu omphakathi ngizohamba ngiye lapha kungolwesine kusasa ngiyokhuluma nomphakathi ngibachazele njengoba uchaza ukuthi cha kuzothi makudlula nje lezi zinto lezi bese ke nisinikeza idate ukuthi mhlambe ningaya nilokho nje abantu basendwethe namaphethelo P100 ngizofika mina kusasa sizokhuluma lolu daba bese ke bazongichazela ukuthi ke bazofika nini bese siyabuya ke I thank you. Umuntu akabingelele bese yabonga abomsoli siyabonga amagalelo wenzile ayabonakala emphakathini nasendaweni yasengonweni banako ke abantu bakithi ukudideka nabe indaba ukudideka akuwona umzinyathi lo isengonweni la Yes. ngaphansi kwesizwe samaqadi babomsweli siyayizwa inkulumo Yes. kodwa uMEC uyosifica sila Yes. simlindile Yes. lokhu kwamasiko ngicabanga ukuthi akubi inyanga ukuthi kwenziwe meselenzile lelo hlambo uyosifica sila siwumphakathi wasengonweni simlindile asinawo amandla okudedela imoto ukuthi zidlule sisakwile ngcindezi esikuyona sifuna umgwaqo sifuna itiyela uma kuukuthi lesimo babona sengazi ukuthi sizodileya okanye imali azikho eminyangweni isizulu sakithi sithi imkhombi yenanana njengoba sisho njalo isizulu uMEC unawo amandla okukhuluma noza kwabo bayenze as i-emergency lento ngoba sekuyisonto lesibili sihleli sithelwa intuli la siqhinqile la uyoza fika ubhuti omdala sifuna yena akekho umuntu onelungelo lokuqhamuka eceleni asitshela ukuthi asenzeni o asihoxa angikhulumeli mina angithunyiwe futhi ukuthi ngikhulumela abathile cha ayikho inhlangano la ngiyakuphinda ngiyakusho futhi lokho ayikho i-political party la asikho isigungu la izigungu zahluleka ekuqaleni kwalomgwaqo uqala le endwedwe uzofinyelela la efanele ufinyelele khona i-structure zahluleka ubhuti omdala meseza la asiphathele isigungu senkosi yamaqadi size phakathi kwethu sizolalela ukuthi sithini nasi isigungu sikandabezitha asikwazi ukuba nemhlangano ekuma auditorium ashaya ama air conditioner ngaphandle kwethu asikho istructure sizofonywa la yonke imihlangano emayelana nalomgwaqo ila othulile njengoba usibona nje simnyama sinsizi somile silambile sila ubusuku sihlala la asilali sifuna itiyela abangaphambili abasizala mhlambe babengakwazi ukuyikhulumela noma mhlambe babesatshiswa cha asisabiseki akona amazwi lawo ashiwe yimina futhi noma ngathiwo ngiyawasho ngiyavota nginelungelo sinamalungelo okufuna izinto esizifunayo njengomphakathi
Ngicabanga ukuthi ibhuti omdala uyizwele thina-ke okwethu kulula kakhulu ukuhambisa inkulumo njengoba injalo ayi-edit wahamba nje straight shwi. Ngicabanga ukuthi mfowethu ngicabanga ukuthi kuzoba njalo ngoba ngisho ngithi kwamina mase ngithi ngiyingxenye phela lento le yokulwela abantu nami ukuthi angiyona i-activist angikho political kodwa into esuke ikhuluma ngabantu ngisuke ngikhona ngivame futhi ukufika kuqala esigamekweni sikwazi ukuthi sibonge ukuthi singabamba kanjani. Ngicabanga ukuthi ngiyabonga kakhulu umphakathi ukuthi ningilalele ningithembe ukuthi lokho engizokwenza kuzokwenzeka. Ngiyacela futhi ukuthi sibambisane i-department nayo mayifika la sifike la sesobe sesilandela ke sisonke sesimonitha ukuthi isimo siyenzeka yini. Ngicabanga ukuthi Nongalo inkulumo awuyivuleli kumina ngedwa nombani ofisa ukuphakamisa isandla ngalolu daba angasiphakamisa. Singizophelelwa yibhetri. Okunye baba uMsweli. Ngicabanga ukuthi ukuqhinqa kwethu la siyosuka mhla ubhuti omdala waqhamuka nosonkontreka lapha waqhamuka ama abnormal truck sizotshela ukuthi sifisa sizobonisana ukuthi sifisa isite ibe kuphi la emphakathini uqala nini umsebenzi. Uma besazokhuluma bethi uzoqala ngale yanyanga siyohlala ngani manje ngani nanga osimende lapha bavele bamala bathi belungisele ofla. Cha kulungile phela angithi ezinye zezinto angithi phela ezinye zezinto uyazi okay ake ngincome eqala ngingakakhali nje okwami njengomsweli ngiyabonga lento yokubambana somphakathi 1 iyalekelela kakhulu 2 lento yokusebenza kanje engabikho umuntu ofaka ibhayi lenhlangano iyalekelela kakhulu into ivele izwakale isolid right u3 uyazi ukuthi ubeka nje kwamfowethu uyabona endaweni uma singalwa kanje kuba silwa nohulumeni uma ngathiwa kunomfana mhlawumbe uhluphayo odlwengulayo nonukubeza abantu silwa kanje izwe lethu liyophila lamandla engiwabonayo lomphakathi lo obumbene uma ngathiwa ke nathi sisothi makuthiwa kunenkinga la ayikho inkinga eba khona oba sibumbene izwe solakho kwangempela lento ni isho istrength esabantu iunity yabantu isho ukuthi mase bethinta abasayifuni benza nje bengizofisa ukuthi the very same power and energy siyisebenzise ukwakha izwe makuthiwa kunomuntu nje ohlukumeza ugogo la ohlukumezayo la siphume kanje. Although mina ke ngiyaziwa okwami ngiyaziwa nje ukuthi ngimelene nabantu abahlukumeza abantu abadala ogogo yezingane ini bengincoma nje ukuthi ukuhlala kanje ubusuku nemini nifuna awufuneli wena awufuneli sifunela umphakathi nabanye abantu kodwa lokho kusho iunity kusho istrength sabantu singithi ke elami ngelinye ilanga makunento esingayifuni la endaweni enzwa omunye umuntu kungabi amandla siwafake kuhulumeni phela nasemphakathini ukuthi cha ngakithi ngeke kwezekwenzeke nje ukuthi ungahlukunyezwa uma wami ugogo wami ngeke azahlukunyezwe nje ngikhona ngisho abe ngisegoli nje uWhatsApp kuphela nje ukuthi lo mfana lo ngabe ngisawufika nomuzi wakubo so yilokho bengikuncoma ukuthi kuhle. Number 3 okugcina bafowethu mase silwa asilwe mina ngiyavuma silwe kodwa singabulali khona basifuna okungekho njoba niugadile nje umsebenzi no gadi nasembonini bawugada nje umsebenzi nami ngikhona ukuthi bhuti omdala akube wena ozozala kodwa manje ke mangathiwa ke manje sesifuna kuza ama-truck lapho banimbe lapha ekuqaleni ngicabanga ukuthi nami ngiwele kanzima ningathi bangwelise kanzima ubani nango ngiwele bangwelise kanzima uyazi ukuthi sengijike laba futhi ngempela ngijikela ngayo jika le phezulu ngithi ngizama ukuzala wangifonela wathi hayi buya bese ngiseMatabetulu kuphi eMatata ngajika ngabe ngifuna ukuza lana ngifike ngo11 ngoba isinqumo sethu besithi kufanele ngibe la ngo11:30 I understand nabantu abadala kufuna ukuthi isikhathi usigcine nanokuthi enye into engisebenzisa ukuthi le nkulumo besingayikhuluma ngefoni kodwa inhlonipho ihamba phambili mawuze kubantu abadala akwazi ukuthi banikeze abantu abadala ngefoni kufanele uze ufike uguqe ukhulume uthi kwenze ku1 no2 no3 kodwa ke ngizama ukuthi mina nje ngingedwa ngivalekelela ngo11 manje angazi sekuba nesikhathi ngayojika le udizila kanginikile nangu khuluma ngonangu ya kodwa nje lilonke ke ngiyabonga kakhulu angizile futhi la ukuthi hey manje ngicela nivule umkwa azile ngalokho nona azile ngalokho size ngeqiniso ukuthi into manithi nina nje sisamile la right simile uze kufike ubhuti omdala khulume naye
thatha inqomo from there mina kuphela ngilandela sihamba kanje ngifake ipressure ngazo zonke indlela ngoba kulula ukunokha lapha eminyangweni kulula futhi ukuza lana mina emphakathini ngoba phela sidlala emphakathini yilokho kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu Futhi akuyo ekoleni. Ngakhohlwa la ngesekukhohlwayo. no mina Ngiyasho nje ukuthi yes babe aware ukuthi ngesonto ezayo ukuthi ingane phela lenkulumo ungayikhulumi nami mina ngifuna ukuyihambisa jobe njalo mfowethu ngibingelele umphakathi wasengonweni. Yebo. Ngithi bamswele njengoba lento isaqhubeka sesijole ukuthi nange sonto ezayo ikole ziyavula. Engibuka ukuthi mhlambe lento beyiqalwe kukhona isikhathi. yes Ukuthi ingabe bafike elo MC ngoba bezizwile bafike besefikile. Nokuthi into engiyibuka mhlambe kon department nenhlonipho engathi ibalahlekele. Ibalahlekele ngoba bengasitshontsha noma iawe esikhathini sakhe noma ubani umuntu ozophuma kodwa eminyangweni ngqo azosho lokho akushoyo. fikile nje umyezwa Hayibo, ayikho. Umyeza ongaphethe lutho, sathi ngangikhona. kodwa uphuma kwi-department Ngangikhona, phuma ku-department ngiphi bamswele, ngiphi le nto. Umuntu bamswele ngizokutshela, imaba bamswele. Umuntu wahluleka ukuthola umphathi wakhe. Wahluleka umphathi ophethe lo wahluleka ukuphatha ukuthola lwamphathi. Ngeke into ephethe, wekhona ngangikhona. Hayi, wadlala lo. Shuthi manje kodwa wafika yebo wafika kodwa bamswele into engisho ibukeke lento ukuthi izoba isimo esinjani njengoba kuzobuya nezingane ziyafunda nothisha abafuna abadlulelayo umgaqo omkhulu ngeke kwenzeke ngizwa kahle mina ngizwile mina mfowethu okubalekile ilokho ukuthi mase ngifikile nami sengizwele nasenkundleni zokuxhumana kukhona futhi ke akugcina ukuthi ngiyifaka la ngiyakhona futhi mangiqeda Dlamini mnamba amngamthinti uDlamini athindeke babuduma uDlamini angithi ekhaya kunomama kunobaba yebo umuntu osuke okwazi ukudriver ubaba umama okay HOD phela vele lona u-executive u-HOD sikwazi ukumbamba kanje ngoba zonke izinto zisuka kuyena makuzwe u-MEC akunalutho akeze kodwa umuntu kufuna accounting officer HOD asichazele ukuthi kwenzakalani yonke lento kuze kufike la mayifika no MEC is fine akunalutho noma ubani ofika kodwa HOD uyena phela oyinkinga uyena oyinkinga yes kodwa naye ufuna sidingwa yena sizochazela umphakathi yeah nakhona nje sihlonipha hayi asihlonipha ngayo kodwa phela bamlethile lokho zanyana okunye mhlawumbe okugcina esincomayo siye kwe-infrastructure lengikhala ngayo lento yokuthi kungashawa umuntu kungabulawa imoto zabantu bafowethu siyabonga kakhulu no siyabonga nje kakhulu kuloko mina I for one ngoba ngiyayihamba indawo ukuthi uyayidlulela usushaya sekulimela imoto sekulimela umuntu yabo eNanda kuseNanda lapho kwashona khona intombazane esuke egoli yavungena kulo yamgodi yashona ezinye zezinto siyabonga nje kakhulu siyancoma ukuthi manifuna ngisakhala kuphela ngomgwaqo ukuthi singahombi lo mgwaqo ningithume mina ngiyathumeka ke soyimbe uvivale lento akona shitera lento lento soyimbela specify lento yona ngicela hey awubuke Africa awungiculele le ngoma ngicela ningivulela phela umgwaqo bafowethu ake ningivulela phela umgwaqo house siyabonga ngeke ungangifakele inamba yakho mfowethu ngicela yilowo nje ukuthi kungenayo inamba yami nami ngingenayo yakho thank you sengizobe ngicela ke ka HOD